Sanibona guys, lapha ngiphethe kuzikamaskandi, ngiphethe amadoda amabili lapha azethembayo ekuthenini nakwintambo ayayenza le. Ngiphethe Damasonke uNkenjiwa umnandi ebhemile bathi suke eduze kohlanya isitho senkunzi majikile eshobeni. Umqaqaniso wengqele emagqumeni aloshuka bathi shayina mshayina sekushobeleza. Nathi ngizokuphathela uJaiva Ziningi bathi ngisabo ngamanzi. Qhuze elincane libanga wonke umuntu opheka kuthiwa ngisho noqaphisayo uyalifuna. UZulu lamdumela kabi ngoba lamdumela eduze komthakathi. Lamadoda amabili ngiwavuma impela ngasentanjeni. Omunye njengomuntu enziwa uNkulunkulu wesiginci. Ya uNkulunkulu wesiginci. Bese uba uJaiva yena uthisha wentambo. Abambiza ngothisha wentambo. Lamadoda amabili athi lapha asuke athinta khona kuyezwakala ukuthi kwathinta wona. Yabo. Angifuni ukubala abaculi asebeke bathinta kubona. But uma ulandela umaskandi uyathola ukuthi hayi amadoda aziwayo nje phela avunywayo ngasentambeni ihlabo yonke into. So angifuni futhi nokudlala iy'ngoma zabo nokuthi ngoba ngidlala ingoma mhlawumbe mase kuba ngazuthi ngiyicomparisha nale ngiyiphathanisa nale. Umuntu uzoyilalelela yena iy'ngoma zabo mase uyabona uyathola ukuthi hayi cha yena umuntu amvumayo ukuthi uNkulunkulu wesiginci noma uthisha wentambo amvumayo. Ungayilalela ingoma noma ungathi uyakhomenta la kodwa ukhomenta ekuthenini noma uthi uyaphawula uphawula sewazi ukuthi hayi wena uhamba nomuntu enziwe noma uJaiva Ziningi. Mina ngike ngabalalela bonke, cha ngizwile ukuthi hayi bonke bayeza impela bayeza. So ngiyawuthanda umculo wabo bobabili but angithandi ukuhlukanisa ukuthi nangu uNkulunkulu wesiginci nangu uthisha wentambo yabo. Angifuni ukuhlukanisa lokho but ngiyabavuma nje bobabili banzima impela, bayakhuphuka impela, bayakhuphuka impela. Njengoba ngikutshela nje ukuthi ngiyabazi ngoba vele ngiyabalandela ngiyabalalela, but ke bengibheka nje labo baculi bobabili since namagama abo kungazuthi ababangi but imisebenzi yabo cishe ibe common cishe ifane. Esimini lapho bathinte khona bonke laba bathi laba bathinte khona hayi kuyacaca ukuthi kudlule bona kuleyo ndawo, basho njalo. Njengoba omunye uNkulunkulu nje omunye uthisha wesiginci, so ngicabanga ukuthi benza izimanga. So ungawulalela umculo wabo nje ulalelele nawe uzoyithathela wena ngendlela yakho since ungumlandeli wamaskandi ukuthi hayi wena ukuleli side ngala noma uleleli ngala. Sure.